Hey guys, I'm back with another video. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video. It's Chef the Soul TV News. So guys, kunodaba engilibonayo la, I'm not sure if abantu abaningi sebekwazile ukuthi ke badibane nayo le information le. Ithinta kakhulu abazali abanjani ke, abazali abangondli. Akushiwo ngokuthi obaba, akushiwo ukuthi ke lento le ithinto obaba. Bakhona ngisho nomama abangazondli izingane zabo, abavele bashiya izingane zabo nje kanjalo behambe be la abaya khona kwanhliziyo ngisi. So into eyenzakalayo la kuthiwa ke sekube nesivumelwano sokuthi wena njengomzali nje ongayondli ingane yakhe, into ezokwenzeka kuwe uzofakwa njengomuntu osohlwini labantu abanezikweletu, ngamanye amazwi umuntu okweletayo kwi-credit bureau basho kanjalo. Yes, that means wena unesikweletu, yabo. That means wena ungafakwa kubantu futhi ohlwini labantu abanegama elibi lezikweletu ngenxa yokuthi awundli ingane yakho, yabo. NakwaSARS imali yakho khona imali le angizothi ama-returns okusukumela uwathole, yabo. Kwaleyo mali uzobanjelwa yona ngoba wena awenzi okufanele ngabe yakwenza. Lento simple ke bafowethu. There are reasons ke abantu ke mhlambe bengazondli izingane zabo. Kodwa ngabe lawo ma-reasons lawo valid enough yini ngempela ukuthi ke ungaze ulahle umntwana wakho, ungaze uphoqwe umthetho ukuthi uwondle ingane yakho wena nje ungakwazi ukuzenzela lokho. Nongathatha intweni bafowethu, nongathatha intweni. You can do something mhlambe you can budget or make something elentuzeni ongakwazi ukuthi ke u-ede kuyona, yabo. Asisho ukuthi abantu ke baphoqiwe noma baphoqelekile, but nje akusuke nakuma morals akho, yabo, ukuthi ke wenze into eright, especially into wawungeke nawe uzothanda ukuthi yenziwe noma yenzeke kuwena. Khulisa umuntu wakho noma umntwana wakho ngendlela futhi ke owawuyothanda nawe ukukhuliswa ngayo. Ungathathi izinto ezenziwe mhlamba abazali bakho then uyiwisele emntwaneni, because that means wena awuyinqamuli leya case leya ebekhona, yabo. Uthi ayiqhubeke njalo. So bafowethu ngithi ke ake niqapheleke kulokho. If ever ubungenayo le information, you can look for a detailed information on social media, or kakhulukazi nje ake ngithi ke you can do your search, especially ke ku Google, yabo, because it's where you will get ke information ke detailed kunale engikunikeza yona. Mina I was just highlighting nje for wena and ngikunikeza i-awareness ukuthi ke ayibo thuka njalo ondla umntwana wakho ungazuyithola usohlwini labantu abaseyikweletini. Anyways bafethu ke ngibonge ukuthi ke nibukele le video up to this time. Don't forget to like this video. Don't forget to comment on the section down below wena ke ngovulo lwakho mayelana nalento le noma nolomthetho lo okuvunyelwane ngawo. Don't also forget to subscribe to this channel. Danko.